Ayi mina Ncenge ethando lamuntu angikhathalele kuthenjwa. Iqiniso lona nizolizwa lihlaza linjalo la kimi. Onenkinga nalokho uzogibela phe kwemfene yakhe abone ukuthi wenze njani. uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi uriske ngempilo yakhe, wariska ngempilo yomndeni wakhe trying to save this country from igebengu, from i-drug syndicate. Igebengu zibambe kanje i-government ngamasende. Lokho kwenza ukuthi le country ingabuseki ngendlela e-right. Sikhale njalo singama-citizens ale country. It's because of i-government esiphetheyo iphethwe zigebengu kanje ngamasende. Lokho kwenza ukuthi singaboni ukuthi kahle kahle sibhekephi as a country. uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi waphumela obala, wariska ngempilo yakhe, wariska ngempilo yomndeni wakhe. And then wena uzozenze ngathi you are in support of uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Uzozenze ngathi wena usuyamthanda uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Uzozenze ngathi ubugebengu wena awushayisani nabo. Take off that fucking mask. We know you. Niyazithanda igebengu bantu base South Africa, niphila nazi igebengu, niyazithanda igebengu. Musana ukwenza ngazathi ngoba uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi usephumela obala wakwazi ukukhuluma lapho bese nibona umsindo oqhamuke ebantwini abaningi bese nizenze ngathi nonke you are in support of uGeneral Mkhwanazi. Igebengu siyanazi ukuthi niyayithanda, niphila nazo. The reason why igebengu ziba successful kodwa futhi zingaye emasababu uphila la elokishini, it's because of support ezitholayo ila elokishini. Umsebenzi wazo eziwenzayo ongcolile uba successful ngoba zihlezi nani la emalokishini. Niyayisupport igebengu, ani report i-reason ukuthi zingayenye i-reason ukuthi zingaye emasabab zohlala khona. It's because ziyazi ukuthi abelungu abashayisana nokungcola okuningi, abashayisana nobugebengu obuningi. Obvious into yakhe akayenza lapha phambi kwabo ngeke izibe successful, izokwenzeka kangcono uma ngabe kuphi ehlezi phambi kwabantu abamsupportayo. Niyabathanda abantu abazigebenge emalokishini. Umuntu ongenayo support elokishini umfundisi. I don't give a fuck about abafundisi-ke, kodwa bangcono unegebengu, rather support bona abafundisi unegebengu. Amaphoyisa-ke wona aniwathandi nje completely, aniwathanda amaphoyisa. Niwathanda mangabe senibona seniyawadinga, mase ukhona sekwenzeke kuwe direct bese uyikhana ukhumbula ukuthi kunephoyisa nakhona ufuna li-act ngendlela wena othanda ngakhona. Kodwa uma ngabe kusekuhle wena usupport igebengu, igebengu niyazisupporta. Ngisho ngathi igebengu zenza amaphathi nigijima nogcwala niqiqhu emcimbini yazo. Yini ngoba vele zine fan base nje yazo. For ukuthi nje zizigebengu niyazithanda igebengu, you glorify them. Nime emakhoneni nikhulume ngegebengu, niyayiglorify igebengu. Yingakho uhleli nala emalokishini ziyama role model abantwana abakhulayo abasasebancane. It's because abantu abasuccessful ngesikole, abasuccessful ngamabusiness abekhe elokishini ngoba bakwazi ukuphila khona elokishini. Ngoba emalokishini baba mdili munye negebengu. Isigebengu ngazwani ke nomuntu osuccessful ngendlela e-right ngoba hleze si after yena vele hleze som-attack isigebengu. Yingakho singenawo ama role model a-right emalokishini. It's because igebengu izona ethola isupport ukunabo. Bahleze emasababu igebengu ugcwele la emalokishini, ziphila la emalokishini, zithola isupport la emalokishini. Niyayithanda igebengu, you fantasize with them. Niyazithanda izigebengu. Take off that fucking mask. We know you. Niyazisupport igebengu nina la emalokishini, zithola isupport eningi la emalokishini igebengu. Ngisho ngathiwa zifunwa amaphoyisa, yinina mphakathi enilahla umkhonto enenza ukuthi amaphoyisa angasitholi kahle isigebengu. Yini? It's because you are supporting in nonsense. You are supporting igebengu just because into eyenziwa isigebengu ayikezi kuwe direct. Ubona ukuthi senza into engcono, nize ni justify, niyasehlula ngisho noma ngabe sithi sidebate nani, nize ni justify. You are able ukuthi nikwazi ukuthi nilokhu nje niqhamuke nama reason a stupid, nize nanokuthi uma sisikhuluma nani nize nikwazi ukuthi nize ni reference abantu bene enibathanda igebengu. Nithi yabona ubani ba successful ngoba bazigebengu, ukancane umuntu abaseba successful ngobugebengu, ubani oba successful ingoba nibazi. There's millions, there's thousands of people aba successful bengezona igebengu, kodwa laba abazigebengu bancane kabi kunalabantu abasuccessful ngaphandle kobugebengu. Kodwa laba abasuccessful ngobugebengu ibona niba reference aya abahamba phambili enrizina ngabo, enivala ngabo, eniwina ngabo ama debate ngoba ni in support of ubugebengu. Niyazithanda igebengu nina, niyayithanda igebengu, niyayisupport. Ngisho imicimbi yazo yoba kade ngisho igcwala ithi
imicimbi yeyigebengu niyayithanda ngisho umngcwabo makuthiwa ngcwaba isigebengu kugcwala ukuthi qhu hayi ngobani cha impela nje ingoba vele benimthanda bekuwumuntu wenu vele benimthanda niyayithanda igebengu aziphile masaba kuphila la emalokishini ingobani kulazi ithola khona isupport kula ithola khona uthando ngisho TV izitori ezibukwa kakhulu izitori enobugebengu enobufebe phakathi lezi ezinye izitori ezi-educational abukwa nibuka lezi enobugebengu enobufebe ngisho abantu abakhanda izitori sebaze bakufaka emqondweni ukuthi uma kuthiwa ba-create istory kuzofanele ukuthi befaka ubugebengu phakathi befaka ubufebe ukuze leyo nto izokwazi ukuthi ibukwe yini ngoba vele iyona nto ethola isupport eningi ngisho ngathiwa esitorini leso kukhona umfundisi kube khona amaphoyisa anibafuni laba bantu laba ngithanda ini isigebengu isupport yenu ibheke ngqo esigebengwini khona manje nizozenza ngathi uNhlanhla Mkhwanazi niyameseka how can you support le yandoda leya engezwani nobugebengu uma ukuthi wena in real life you glorify ubugebengu bese la efonini uzozenza ngazathi uyamsupport uNhlanhla Mkhwanazi? How can you live nabantu abathengisa ama-drugs ubadorify just because abakangeni kwakho abakamoshi kwakho ingane yakho ayikakadla ama-drugs isadliwa ezinye ingane zabanye abantu bese wena ubona ukuthi leya muntu akasiyona inkinga enkulu uyamglorify kodwa uzothi usupport uNhlanhla Mkhwanazi? uNhlanhla Mkhwanazi akashayisani nabantu bama-drugs kuvelile lokho ey'nkulumweni zakhe kuvelile lokho live emphakathini wonke phambi komphakathi kwavela ukuthi uyisitha sobugebengu wena uzozenza ngathi uyamsupport kodwa you glorify abantu abathengisa ama-drugs you glorify abantu abatshontsha iy'moto zabantu nize nibancome nithi hayi phela abagangi la emalokishini ungcono lo ngoba akakwenzi lokho la elokishini at least enoganga le kude as if lapha suke uyoganga khona suke ngahlukumezanga eminye imphefumulo yabanye abantu nize nibancome emakhaya umuntu oyisigebengu umuntu obulela abanye abantu umuntu odubulayo phatha isibhamu uyanconywa kuthiwa hey insizwa le ubizwa ngensizwa unikeza igama unikeza ititle igama ekufuze ngabe linikezwe abantu abenza izinto eziphilile abantu abenza izinto eziphilile abasuccessful ngemfundo abanjani abafundile abagqoka amajazi anibaniki lawo magama omnsizwa anikezwa lo owenza into engenangqondo ongasile okhalisa eminye imizi okhalisa abanye abantu bakweminye imizi umuntu ohluphekisa izingane zabanye abantu uyena othola igama lomnsizwa nithi iyadubula le yansizwa nimncoma nithi uyadubula niyamncoma ngoba just because akakabulali kini uyamncoma umbona ukuthi yena uyinsizwa all of a sudden nizozenza ngathi uNhlanhla Mkhwanazi uyamsupport. uNhlanhla Mkhwanazi against yonke leyo masimba lawo. Take off that fucking mask. We know you. Niyazithanda igebengu. You glorify them. You have to take out that fucking mindset nikwazi ukuyilungisa. Mhlawumbe kusasa iSouth Africa sizoyakha iSouth Africa engcono. Sonke kufuze ngabe sonke asifuni igebengu. We are allergic to ubugebengu. Ukube kuthiwa sonke sinjalo ngabe izinga lobugebengu liyehla. Ngabe nabantwana bethu mabekhula bakhula bezobebheka izinto ngenye indlela. Hayi ukuthi becabanga ukuthi ama role model abo kufanele kube yigebengu. Yini ingoba ama role model vele lokushina ayashoda khona lawo ayigebengu. Of which nina niyawathanda. Nabo babona lolu uthando elininikeza igebengu. Ingakho bekhula befuna ukuba zigebengu ngoba uthando lutholwa zigebengu from umphakathi. Ngisho TV iTV iveza ubugebengu kuphela iprogram abantu baveza yini ilandela lokho enikuthandayo kahle kahle yini bantu eniprogram ama TV yini eniprogram ama creator. It's because you want them to do lento leni inithandayo ini ubugebengu uma sebeyenza bese ngixeke iTV nithi ama TV yabheda akubhedi iTV kubheda wena because iTV yenza lento lo ifuna ngoba nabafuna ini ama views. They want to make money. Vele bazolandela lento le oyithandayo. Because bayakwazi ukuthi unjani. Musani ukwenza ngazathi niyamsupport uNhlanhla Mkhwanazi. Animsupport siyanazi. Animsupport it's because anikwazi you can't stand your ground. Senzenza ngazathi niyamsupport anzenza ngazathi niyamthanda niyameseka kule mpaka ilwayo. Animeseki siyanazi niyamanga. Niyayithanda igebengu ma South African. Niyazithanda izigebengu niphila nazi igebengu nani kukhona izinto enzenza izubugebengu. Take off that fucking mask. We know you.